manje uyaMaskandi abantu abaningi siyabona uyigraduate lase UKZN uyawasubisa abantu abasha lapha nalapha. Hey, ngiyaqala ukubona igraduate eShaka into mayisegazini mfethu suke segazini like yabo mangiqhamuke UKZN they just know ukuthi I'm an alumni of UKZN and I'm doing Maskandi, so which is a good thing. Ukuthi umuntu ekade niphila naye gcine mhlambe echuma ngenxa yenu because of besides bona maybe ngaba ngikhula ngikhona nabantu nje bonke abaphilayo emhlabeni, so I think la ngikhona it's because of uthando lwabantu, because of unlike ukuthi mathiwa abantu abangithanda noma bayithanda lengenza na cause ngiyazi mhlawumbe abanye abathandi mina but bathanda umsebenzi of which ngicathi into abangaqhubeka nayo beyenze ikhonza umsebenzi wami because mina always do into abayifunayo ngalesi sikhathi abayifuna ngaso. Bafo siyabona ingoma yakhe iyaphuma lapho number 2 emsakazweni uKhosi FM. Wawuya nesho hayi imoto simkwayo nje kana manje mfethu waba nemoto mhlambe kuthini ukuphala kwakho balandeli bakho abantu abathanda umculo kamjolist uthini mfethu? No but like I never thought ukuthi isikhathi nesincane singangalesi mhlawumbe ngibe naso mhlawumbe nemali bengakabi nayo ukuthi unabanga hey khona imali uyavuka wena mhlawumbe nemali yokuthi ngithenge imoto bengakabi nayo but because of uthando lwabantu namandla abo bekhombisa ukuthi music wami bayawuthanda, so I got an opportunity to achieve this car, so angaze ngithenge vele imoto ngayithengele ubaba Meya le Bergville, so naye umuntu wabanye ababethanda umsebenzi wami, it's not like boyvele thenga nje but it is because of umsebenzi. So I think bonke abethu abantu abangikhonzile nebangithanda baqhubeke bengikhonze bengithande as much as bengithanda mina just like provide bona with music right. So ungathini kubalandeli bakho kubantu abathanda umculo wakho elokugcina sesivala nkabi yami? Mfethu kuningi okuseza. As much as anything approach out, but kuningi okuseza. I'm still planning of giving abantu music as bewuthanda ngalendlela bothanda ngayo, and solution omusha manje umjolisi, understand? So okungicabanga ukuthi bawukhonzile kakhulu bawuthakasela because nengoma eziningi sengizenzile zama feature abantu bayithakasela ukuthi le nto ngiphe ngiyithake mangabe ingoma isikhona hayi plus uyathaka kabi ya bathi ngiphethe 6 gun spices cool less ngiyacabanga bethu abantu abahlele nje bekanjalo mina ngizobenza into eyona. Sibonga kakhulu kabi ngesikhathi sakho nokuthi nje sinesikhathi siyabonga kakhulu kabi yami. Siyaqhubeka saqhaqho.